Omama abenza umsebenzi omuhle la KwaZulu-Natal okuyibona abahlolayo iy'ntombi noma abayihlo ey'ntombini. Ngifisa sengazukuthi bengayiqinisekisa kakhulu le noma kuthi noma bebenza umsebenzi wabo omuhle ngoba muhle lo msebenzi ngoba ukuphela kwamatshitshi kuleyo ndawo noma kuleyo zwe noma leso sigodi kusuke kuwukufa kwalelo zwe. Singacike sikufanise nendawo esuke ingenawo amakhehla. Uthole nje isifunda-ke noma ilowo ngaphansi kwalowo nkosi nje amakhehla awekho noma kuleyo nduna, hhayi ngingasho ukuthi inkosi ayithi induna ngoba inkosi uyiphethe izwe elikhulu kakhulu. Uma ngabe engekho nje amakhehla enqabile endaweni ayi kusuke leyo ndawo leyo ingenaso isibusiso. So ukuba khona kwamatshitshi kuyisibusiso esikhulu ngoba ibona abantu abangcwele labana abasuke bengakoniki ey'ntweni. Yingakho ngisho itshitshi lingakwazi ukuyosinda emsamo la kuhlala khona udengezi lwempepho, kodwa hhayi noma hhayi unowesifazane noma kuthiwa imuphi nje ngahambe yosinda. So lona linalo ilungelo ukuthi uma lisinda ligamanxe emsamo ngoba lingcwele, lingcwele. Angidlule ebungcweleni betshitshi sekuthenini bomama bethu, hhayi ngoba ngusolwazi noma mhlawumbe ngihlakaniphe kakhulu, cha, akekho uprofesa wesintu. Ingakho hleze ngizwa nje uma kubalwa abantu kuthiwa begaranta ngokuthi kukhona uprofesa wesintu, nami cha. Isintu siyinkinga, ingakho nje hleze ngikusho ukuthi siyindida. Ngelinye ilanga ukuthi uma kusabala inkulumo yomuntu noma bangayiqonda abantu bese bethi awubani simthembile cause banalento ukuthi ubani uprofesa wesintu. Kufuneka abantu beyisuse leyo nto ukuze ingabalimazi isintu lesi, ngoba manje kuzoba nokuthi sithembe ubani, siyazi ukuthi ubani. Nami ningangithembi, angiyena uprofesa wesintu futhi nje cha, ngiyazama ukuba nolwazi, hhayi ngoba kuwukuthi kanjani. Uma ngabe intombi uyiphethe mama, bese kuba khona intombi eyawuqoma ikhipha impahla, nakho kumele niqinisekise kakhulu. Intombi enisuke niyiphethe noma eniyigadayo zingamatshitshi, aziwona amaqhikiza, azinazo iy'ngane. Ngakho-ke kufuneka kwehliwe noma kucace intombi uma ngabe isifikelwe uthando isingena esigabeni sokuthi iyoqoma. Ngikusho lokhu ngoba senginakho ukuhlangana nakho ukuthi mhlawumbe kufona umndeni othize noma ngixhumane nentokazi yalapho ngoba ifuna ukukhipha impahla but ifuna ukwazi kahle ukuthi ikhona kuphi okuyisintu nokuyikhona khona. Uma usuyichazela ukuthi cha, uma ngabe intombi iqoma, intombi into ithumela iqhikiza, umuntu oseke waqoma enenayo egrupini yenu noma enimaziyo kwi-group yenu, uyena ongakwazi ukuyoba yihlo ley'ntombi aphelezele iy'ntombi, awuyiyeli wena. Uthola ukuthi umuntu uzokutshela ukuthi yena mhlawumbe iy'ntombi la ko-6 noma 7 ekezayo emqomeni wazo. Leyo nto ikutshela ngokusobala ukuthi yonke into kusho ukuthi kuphilelwa i-content, akulandela usiko noma ngendlela okuyiyona qiniso lakhona. Intombi into ayiyeli uma ngabe intombi uma ngabe iqoma ikhipha impahla, ngaphandle uma isekuyaqoma kangema kwase kuba ney'nkinga isey'qhikiza kanjalo, yayisiphinda futhi kuphoqa ukuthi ayiphume kwangema iyoqoma kwenye indawo isiyoguqa. Isiyafunakala-ke lapho ngoba iseke yaqoma yamisa iduku lama lathi thwi lamhlophe labhakuza lathi kwabona iy'funda zonke ukuthi umfo kabani uqonyiwe, wasefaka ubuhlalo obuthandela la kubala nocolo umhlophe lolo chaza ukuthi intombi injani iqome ngesihla ayikhonjwa ngasibhamu. Lolu colo uba khona ngisho sekunjani sekuganiselwana lapha enkomeni osukela ukala nomgano nawo usuke kugqokile ucu ngale nkathi enjani eganwa. Ucu lubaluleke kakhulu ucu kwaZulu, mhlawumbe ngaze nanaka ukuthi uma ngabe umkhwenyana egana usuke lifakile ucu ethandelile. Ngithi-ke mina akwehlukaniswe bomama, musana ukuyivumela i-content. Intombi uma ngabe iqoma ikhipha impahla ithumela iqhikiza ayiyeli kuney'zathu, ngaphandle uma ngabe isekuyaqoma noma isinengane ihambe kuthiwa iyoguqa, iyela yona mathupha isuke ifake isidwaba nalezo y'tromithi zakhona ngoba kufanele kuma ukuthi uma ngabe ifika lapha bese kuba ukuthi ngoba isifikile nje isinikezwe ithuba lesibili kubo, kusuka abantu ngakusasa beyolanda ini beyokhonga noma beyomemeza kuze kuthiwa ukubala amatshe uma ukuthi umfana bengekho ehleleni kahle ngesimo sey'mpahla noma iy'nkomo. So intombi iyela ngoba iguqa, isike yathanda kwenye indawo kwacaca. Ngaphandle-ke uma ukuthi iy'ntombi esuke yiqoma kusuke sekukhona eseziyaqoma khona. So ngithi angiqinisekise leyo part ethi umuntu oqoma ngobe kuphoqa ukuthi ayiyele oguqayo, akaqomi uyaguqa. Izobe ikhona indishi kuzobe kukhona konke, umehluko ukuthi yena usuke khona. Kanti la uguqa khona into la usuyiqoma khona intombi isuke ingekho. Le nto icishe ifane nomloboli. Uma ngabe elobola akukho lapho kuthiwa khona osikweni uyayiyela, akukho. Yingakho ngisho ingoma kaNaledi ithi ngizothumela ikhuluma ngokuthi omalume beze ekhaya kini bethi bazokulanda bazokulobola.
ngifuna ukuyohlala nawe isithando sami. Le ngoma ethi Halili abantu abayithanda kakhulu ethi lili uma icula. Ikuveza ngokusobala ukuthi omalume bahamba bolungisela umshana udaba lwakhe, hhayi ukuthi yena uyayiyela. Kodwa ngesimo se-content namandla nemali, thina sizwakala igama lethu ngoba singobani thina. Kodwa ngithi mina koma bethu angiqinisekise lokhu ukuthi abancike phela esintwini, abalandele into ngendlela, abangavumeli intombi yoyiqomela ekubeni ingaphansi kweso lakho mama, ngoba lonto isichaza ukuthi lo ntombi khona la esibuya khona noma khona siyaqoma khona. Intombi uma ngabe izoyiyela kusho ukuthi lo ntombi yoguqa. Umuntu oyintombi into omexoma uthumela iy'ntombi bese kuba neqhiza esizobe likwazi ukuthi linjani elizoze livula imali, elizoze livula indishi lapha liphethe imali lithi sifuna imali la ekhaya. Asiyithinti le ndishi, asiyivuli le ndishi ingekho imali yokuvula le ndishi. Umsebenzi weqhikiza lowo. Ayingaphambanike lento. Intombi to iyaqoma. Intombi esiyiqhikiza siyathanda kwenye indawo noma esinengane iyaguqa. Angani noma nayizwa lento yakha nesense. Oma bami-ke abangababheki bey'ngane, abahlenge iy'ngane, abenza umsebenzi omuhle kwaZulu. Siyacela ukuthi into bengayiphazamisi, abangayiphambanisi, abayikhuze ngoba iwumkhubana uma ngabe ubona intombi uthi uyikhambe uyoyiqomela yona. Ekubeni intombi into akukho lapho, abantu bajaye kakhulu ukushutha into engenasidingo. Yingakho abantu abaningi inbox abangihluphayo, abantu abagane nabantu ababengabathandi vele kahle hle, kodwa bebejabulela ukuthi bayalotsholwa emakubo. So-ke le mpilo yami ngizolimaza izwe. Alithi abantu noma beduka bebebazi ukuthi bangena ehlathini ngoba bethanda. Intombi into ayiqomeli, qonyelwa amaqhikiza. Intombi esiqoma kwenye indawo, esiphinda futhi yaphuma yoqoma kwenye indawo, iyaguqa, iyayiyela. Ukuguqa nokuqoma akufani ngoba lokho khona uzomisa iduku, khona ongeza kulimi, khona kuzokhuzwa khona iwule. Angiyena umpetha. Futhi angisho ukuthi abantu ngiyabaphoqa. Kodwa ngithi mina qaphelani into enizenzayo ngoba kusasa uma ngabe umuntu sebuya ney'nkinga musu ulandele ekugcineni ukuthi mhlawumbe ngiqale le process kwakwenze ngani uyayithoda ngivele ngimtshela umuntu esaqathi nakho-ke kucinga umasixhumane ukuthi nazi la ezaphazama khona. Kwakungafanele kube kanje, kwangimele kube kanje ngoba uma isibuya into kuba ngathi niyasukelwa. Boma bami, intombi ayiqomeli, qonyelwa amaqhikiza. Yingakho ngisho uma ngabe intombi yehlulwa insizwa ngokukhuluma ithumele eqhikizini ukuze likwazi ukuyokhuluma udaba nalezi insizwa bese kushiwo kuthiwa sithunywe usibanibani. Iqhiza bese libuza ukuthi nabo usibanibani bathi beze ngawe, ngabe kuyiqinisoni nozibanibani uyayazi lento oyiqalayo na? Yebo nkosi yami, cha bathunywe yimina impela. Ngoba nasebothola indaba ukuthi kulungiswa kanjani indaba yokukhipha ucu lokho kumhlophe okuthe bese intombi ibeka izinto amacansi konke namaduku okumele igqokwe abazali bejabule bekikize beqale lapho ukudla ukujabula ngokuthi mina ngambatha amaduku ngensizwa yami engizele. Omama bethu abancike esintwini noma nje wonke umuntu owazi ukuthi kusasa izothinta isintu kusasa into uma ngabe yenza noma ngabe uthi ubani akancike kodwa esintwini uma ngabe athi lento ayenzayo kusasa noma uthi umholi wani, kodwa uma ungasakhona ukuthinta khona isintu ncika phela esintwini ufunde ubuze nakwabanye ukuze into wakho izokwazi ukuhamba kahle. Ngoba kubukeka sengathi manje lento iyaphambana uma ngabe kungomama bavuma ukuthi ingane yami yoyiqomela ngaliphi akekho uprofessor wesintu, akekho umpetha wesintu. Leyo nto engifuna ningayikhohlwa. Isintu lesi asidlali namuntu. Indida ngasasho lamateksi ahamba la eThekwini ahambe la komhlanga abhala indida. Siyindida isintu kabi. Sihlezi sinemibuzo eminingi futhi. Kuhle oba nitshelwa yimina. Ngifuna ningenza ukuthi hayi inkosi embone inkunza isintu lesi ngiyabonga ethuba.